Ake sixoxe kancane lana ngento engavamisile ukubona abantu bekhuluma ngayo kodwa eba-affectile abantu abaningi futhi isaba-affecta. Le nkinga yesikhumba le, having a skin problem. I'm a victim of that thing, ngiyayazi. Leya nto iyakuhlisa ukuzethemba kumuntu. I-self-esteem yakho iba low ngale ndlela le exakeni if unenkinga yesikhumba and ungakakwamukeli ukuthi unayo. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ulale uhappy, uthi uyavuka ekuseni usakule mood yayizolo, uthi uyavuka unenduna ela phakathi nesiphongo, uthi uyayipetsheza iqinile ayipitshizeki. Usuku lwakho nama-plans wakho osuku avele oneke wonke, imood yakho ishintshe usuku lonke ngathi ngangakhulumisa muntu. And abantu abaningi iyabashaya inkinga yesikhumba. Abanye basaba ngisho ukuphumela eminyango. Wake waba kwisimo la khona uthola ukuthi usaba even ukuthatha isithombe. If unabangani bakho bethi akushuthe, uhlezi uvolontiya qala ucela ukuba u-cameraman, wena ufuna ukuthi ubashuthe khona ungazoba khona esithombeni ngoba awufuni ukuthi uzobe khona ngoba lesi sithombe bazosiposta mase abantu bayakubona ukuthi unjani. Leya nto iyamshaya umuntu, yabona. And okubuhlungu ukuthi ziyabiza izinto zokutreat iskin, nokuthi yazi iskin umuntu ukasizwe into uthi wena uyisebenzisa ingakusizi nje. Ibasiza abantu abawu-5 ufike wena ingakusizi ngoba izikhumba zesifana. And nodokotela bayo lento le bayabiza odokotela beskin. Wonke umuntu uma ekubona unenkinga yesikhumba, ngisho i-stranger siyaku-approacha sisuggest something ukuthi yazi mfethu ngiyayibona inkinga yakho, awukuzama ukuthi nokuthi kwasiza ukhazini wami uyizame leyo nto ingakusizi. Thiwa hayi awuzame izinto zesiZulu, uzame izinto zesiZulu. Mina lento yangiqala ngifunda high school, grade 8, my first day high school. Ngase nginekhambi lesimanga kade ngifresh ngi-right, ngazitshela ukuthi hayi ilokho ukuthi nje ngingena estageni ngasebenzisa imithi yesiZulu. Ngasekhaya kunobaba wayazi ukuthi if ungena estageni and usunamaqhubu uyakuyena usebenzisa umuthi wakhe awashaye within a week to 2 weeks. Kodwa ngaya kuyena wanginika yonke imithi ayayazi ukuthi ubest kodwa ayisebenzanga. Ngazama eminye lutho, ngabona ukuthi kunalokho if ngilo ngiqhubeka ngiqhuma ngenzani ngiyasho ebusweni ngiyonakala. So ngazama lokhu kwabelungu, ngazama ama-products. I went to doctors until I had to accept first ukuthi nginale nkinga ye-eczema. And then I went to a doctor wakutshela no nenkinga kanje, avoid ukuthi nokuthi ungayidli into ethile, avoid ilangana nani. From then ngaba ngcono from leya nto engangiyona ngalesa sikhathi. Kunzima mfethu, ungabukisi umuntu onenkinga yesikhumba ngale nkinga yakhe because umbulala i-confidence. Leya nto inzima mfethu, mina ngiyayazi.